We're trying to find peace. We're trying to find peace. And unity. And unity. How do you feel? Angry. Angry. Furious. Furious. Usiyami ngiyamzwela nobhuti okhona ngoba uhlangene nempi la ithutha. Ngifike ngomoya wokuthula. Ngiphethe inyoka kaMoses. Ngizogwinya zonke ley'nyoka. Ngomoya wokuthula. Yabo nje bangangihlela ngaphesheya sebesaqondana nodlala ngimbuka ngiwasha amehlo kuphela-ke manje hayi ngifuna ukuba confident nje uMtoko noChicken ukuthi ngiyazi ukuthi isikhwama sobunyanga saphuma kanjani esigodlweni sami ngomkhulu ngaphezulu ngifuna uku-addressa yonke into iphume kumina ngidile nayo once and for all. I think we are all here to unite this family, you know, to bring the family together to have peace. So I want you guys to tell me when you felt the happiest in this family. Let's start with you, Sister Magain. Oh, is that I'm It makes me happy. I'm quite at peace at ease because I've managed to withdraw from the white ships to be known in the wilderness as a black sheep. You feel alone? You feel like you are on your own, you are alone? Yeah, Who makes you feel like you are alone? Who's the biggest one that makes you feel like you are alone? Ngoba ngithe zami ingane engizalayo zingenza ngifile alone. Indlela ayidirector ngayo direction yayo manje angiyithandi because ngathi manje thina kumele sathi blame or sibe accountable for everything. Ngathi manje le yonke le session lena sizala i-therapist or i-therapy ingaye and ayikho ngaye phela naye egcina usuku naye unawo wrong mama akwenzele kuthina towards us. There is a rumor. I want Mama Mtoko. Maybe you must speak to that. Kwakune function kaSiphe wathi ningabi ngiyazi ngoSimangele. Futhi uSimangele wabulala uMandla. Ngaze ngikusho mina lapho. Wayinto ezolungiswa la. Vese uyena umqali wayo. Ingakho nje ngizibona ngathi mina ozocindezelwa la. I want you guys to stand in the middle, right? And do an exercise with you guys. Are you okay with it? See, okay, kodwa leyo exercise. Yeah. Uhambisa nje usuku. Noqhuba nje iwash. Yeah. Ngingeve ngithi ngidla amandla akho wena futhi. Ngoba lana nje sibrukethene nje kakhulu. Mangilalela uBongile ekhuluma lezinto athi ufuna ukusenzisa zona. Hayi ngimanqika ukuthi ngoba abanye labantwana banamakhanda aqinile impela. Angazi noma kuzophumelela yini kahle. Whoever that is coming to me should know that I'm speaking a different language and you won't convince me otherwise because ngihlalile edlozini ngikwenze konke but in return kwenzeke and I'm done. Kufanele bazi ukuthi kunomgaqo enguthathile ngenxa yenkinga eseyidalekile ngoba ngiyimisele ngokuyithola ngibe ngiqoqoshela nezimbuzi ngikathele. This represents all the problems and all the challenges that you guys have been experiencing as a family, right? And I want this piece. Yeah. Yonke nje le trip isiqale ngendlela engekho right. So the therapist umamkhulu noma ebabopha ngentambo ngiyasho ukuthi ayi bazoyikhulumela bona kodwa nje it doesn't come from the heart. Unfortunately, I know my family. Okay, what is it? Not for your family to be together. Yeah, right. Angazi ukuthi indaba singani ukuthi nomba uthule nami kulungile noma nithi kulungile kanti akulungile.
Hayi lo mfazi wenzani? Wenza lento eyenziwa yinkomo mazizolo. Uthi inyawo phansi and I'm looking at her and I'm like, How do you feel? Ntombazane kodwa i-actress mana ke inyembezi ilanda ekuseni uma uthi makhala manje uzokhala ma Can she apologize for Ungiphatha kabuhlungu ukuthi uSimangele indaba yakuba iyamlimaza, whether it's a kid or siswakhe, more especially umamkhulu, because uSimangele uyawuthanda umndeni wakhe. So ngamzwela at that moment esikhathi umamkhulu mhlambe enga-acknowledgeanga or engarespondanga to what uSimangele ekade kubeka or ekudlala ukuthi this might be the problem. Ufuna i-forgiveness between nina noyi-two. Wena uxolise uxolisa into omoyazi, ungaxolisa into engayazi. Ngithi ngiyaxolisa into engayazi. Shothi mangixolisa phela ngixolisa into engiyaziyo. I really feel for umamkhulu sengikhathele osekwanele umamkhulu wami owukhathele. Awu Chicken and Togozo? Everything that she's been saying here, I speak to that here. I did something wrong. Yes. And everything happened so fast. Yeah. And I'm sorry for doing that. hey, uxolise kahle sengimxolele. Futhi nje useyasina. Let me give your mother a hug. uNtokozo ngiyamazi ukuthi uma ebhekane nento enzima ngempela akamemezi because isuke imsinde. Uma ememeza isuke ingamsindi. ngixolisa kakhulu. Ngiyazi ukuthi singenze into eziningi ezinkulu kulolu hambo. Mhlawumbe noxolo lami saba sufficient and I promise you infinite bit more. Infinite bit free. It takes a real man to ask for forgiveness. Ngiyabonga. Hayi ngiyeza nje umphathi manje inkinga. Angikwazi ukukhapha ngoba ngikusana le nkinga elande emuva. Abayazi lo ngisaba nje intambo kusho ukuthi mina ngisatha itambo ngalo mgumbu ongafuni ukuxolisa. Uma ngibona mina noma ngibuka into ezolungisa ubudlelwane bethu ukuthi umuntu ahlale endaweni yakhe. Kodwa futhi akusizi ngoba vese umuntu uhlele endaweni yakhe kodwa still ukukhuluma kusangilandela. Kusho ukuthi angivume mina ukuthi isiphiwo sami ukuhlukunyezwa uyena. The rules were not listened to, impacted this container. Yes. Because then Uncle Umalume is not even here. Every time we wanted to say something, we would just hear other things. You know, it messed up the whole flow of the day session. So tomorrow morning we'll start from afresh, with no alcohol and focus on healing. Yes. Abantu bevese waseqale nje imfuzo malanga yephi khohlwa. Awukho nje ukuthi uzolungana ngoba thina sikhuluma ekutheni khona fanele bazehlise khona fanele babe yilima. Hayi ngeke phela. Ikhulumele lami lesayidini. Ngeke nami sengiphapheme manje ngikhathele ngempela. So it's a brand new day. Ngakusasa entabeni zoKhahlamba. Into engipholisa nje ikhanda ukuthi ngiyazi ukuthi indaba kaMadiba esidlulile sakwazi ukuthi sixolise nakuma. So but uma uyacela ukuthi size sokhuluma naye. I wonder now kwenzakalani, but at least ukuthi ngiyazi ngesize silo ngalutho. Manje wakuhleli nanda. Ufuna mina umuntu ayikhulumele. Ngiqale ngawe Ntogo, nenzeni?
ukutshala iy'mpande zami ngingazi. Lalelani, lo muntu sasingaxabene njengoba kunalento yokuthi sasixabene, sixabana ngoba senitshalile impande. Wena uthwasa kanjani? Ukuthwasa kwakho ubungozi nje bayo yonke into emva kokuxolelana. Bese beya-understanda fully ukuthi le position engikuyona yokuthi ngempela ngiphumile lana. Kuba ukuthi bayizwa ngempela-ke namhlanje ngoba ngempela futhi angisabheke emuva. Akukusurprise ukuthi ngiyithole kanjani? Yindaba ubungifihlela. Ubutshele ukuthi kohlale nje kufihlekile. Bengisuke vele ngelanga. Ingani wena ngakubiza? Ngakutshela ukuthi sekunento esengidiscoverile. Inkinga ngiyazi ukuthi yenziwa uba. Wakweqa amehlo abamhlophe nawe wathuka kanye nami ukuthi sekunethwasa la ekhaya selitshalelwe impande. Nawe awazi impela. Samfuna nawe umuntu otshala impande kanti ngifuna nawe nje kanti wena wenzeni. Uyalazi uhlobo lokulimala engikulimalile into uma ngithola ukuthi kahle isel wena. That is so painful because all I've been mina lapha ekhaya especially esigodlweni usizo kuma elumaka esakha akakuboni konke lokho. Mina ngokubuka kami ngangabona ngathi ngiyamasha. Ubone sekwenzekile, ubone sekuchazeka ukuthi kwakukumosha. Ngibone mase sikhuluma ngayo ukuthi actually bekukumosha. Mina ngokwami ngangithi ngoba uMadiba wafika ekhaya kwade wena ungekho useGoli, ngafike ngamenzela yonke into okumele ukuthi ayenze. Nakho senibile nixabana usakwazi umqhubezela phambili uMadiba ngifonela athi useyagula. Angikaze ngixabane noMadiba, lelinye iphutha lelo. The thing is, we can't. Chicken unenkinga yongafuni ukulalela mntanami. uMadiba iqinisolani ngoba ngisanayo ukuthi ngiyithola kanjani lapho uthi uMadiba usetshaleliwe. Sasingaxabene noMadiba until uDlada adiscover efika kaMadiba eyogeza uMadiba ukuthi uMadiba usetshaleliwe. uDlada ngabuyeza ngifika lapha uMadiba usetshaleliwe kanjani. By the look of things out of this conversation, in as much as yes, vele ufuna uxolo or ufuna sixolise genuinely, but also she wants us to admit to all of the things that we have done. I understand, but also I feel like she wants to push an agenda that I do not know what's yani. As a push ukuthi vele kube khona fight. Uchikhini-ke unentembu mntanami le yokuthi ashuthe high bese kuba ukuthi uyangichazela ivele ingenze leyo ngivele ngicabanga ngamhlangisela ebhawodi ngikhala ngithi iqhuma lento imnyama lento wakuthi angishiye lapha bebe ngathi hey kodwa ingane yami ngakuthatha kwangimunga abantu wakwana ungibheke emehlweni ungayibona ikhona ingane yakhe unini emehlweni iphuma esiswini. But wena manje ngathi manje uMadiba mina ngavele ngasuka ngamthatha ngayo umtshaleli impande. Wamthatha nto wamtshaleli. But uMadiba ngicela naye bayixolele ungekho la. uMadiba phela kukhona usishi uSothula uDlada babuya bazombambisa bayihlanganisile bayitshela ukuthi umama wasikonfront ngalento ufuna zvele siphike sihlale entabeni ngoba kahle bayabazi ubungozi boburongi balento engazazi athi kungavele kuthiwe masi siyaxolisa kodwa singayidiscuss kanti kufanele siyidiscuss. Mina ngithi ngizokutshela-ke nto ukuthi lento wayenza yaba yicala. Kuzona yaba yicala edlozini yaba yicala kumina yaba yicala esigodlweni ayingiphathanga kahle. Truth be told, Undogo does 95% of the things Scotland. And what I'm saying is, do not try to fix things based on lies. Try and fix things based on the truth because you know the truth. ma uma ndibulanda indawo landiswa yimina yonke leyo nto. How is it wrong mase ngimqhubezele ngimqedele izinto zakhe? Kwaba wrong nto ngoba kwaba nemithetho ongazange ube la understanding yakho eyajombeka. Kwaba wrong nto ngoba ngathi mase ngibuya sengizokhuluma nawe ngakubiza ngakutshela ukuthi sengithola ukuthi uMadiba usetshalelwe isandla esimtshalele ngiyasidinga ukusazi
wangakwazi ukumtshela ukuthi wena kwawukuthi sobabili siyamdinga lo muntu otshalela uMadiba sekwenzeka into engumonakalo ongaka. So mase ngithola ukuthi kanti kwakuwena nje umuntu abanga leyo nto mina ngihlala kanjani. Uyasho athi mntanami cha uyangisiza bo cha unamandla bo cha wempethwe bo but mase kukhona abanye abantu isilapho ufuna ukwadla amandla ami athi hayi into kwangisiza ngalutho she has never done anything for me. I don't know what does that but I would really love to know ukuthi yini emlidele ekuthenini afuna ukudla amandla ami kangaka. uMadiba uyazi wena tidala uthandwayo ngapha nje uzumkwaxa kwakhe Ngikwaxela ibandla. iphonda kungezwani kwenziwani uMadiba mayafana kanjani atshela ukuthi ngiyathosa kuyena kodwa anzwani Angashuthi ngizwele. Angidakela le ngane. awu Lina ngizazokubona kwabona uSawule. exactly I wish you all the best with your madlozi. Abayithathe kube ya. Mina bese ngiyadeda. Mina nguJesu. you know very well sosangona wenze kahle kamathosa Shaya-ke manje sekakushaya ngoba yakudake. Sekakushaya ngoba wena ngiyajwayela wena. Wena ngijwayela wena. Wena ngijwayela wena. Ngiyajwayela wena. noma ngiyamshaya nje Wena ngijwayela wena. ngimebhulayo vele Ngijwayela wena. Ngijwayela wena. Ngiba hopeless because iyona into engikhule siyibona ekhaya yenzeka leyo ekhaya sikhule kuliwa but uMazi like akafuni ukuyishintsha leyo nto leyo usaqhubeka kuyona like uyashayana and akho 60 uyaphuhla ngimshaya ngithi ngoba ufuna njani ingane ufuna uyishaya ngoba ufuna uba yiboss wena bossa ushaya ingane ojola nayo uthi uyayithanda Bachicken, ufuna mina wena. Yini ufuna mina? Ngenzeni kwena wena ngane? Ngenzeni kwena? Ngenzeni kwena? umama angry she could do anything that's why I'm saying she's not capable of killing anyone but she might kill someone ngephutha uma ngabulala ngephutha kodwa yena anganayo intention yokubulala umuntu mayidini uvele ube blank so ukumbona kwameza towards me she can do anything she can even push me over the edge vele ngife and then I saw sekulate Wena, sakubona sakubona kwabona uSawule. wazobona bona usawula Kwakuyona ndlela. Okhulisa ngayo mfowenu le. Kwawena. sengithola indawo Khulisa ngabantu ngoba kwawena. John Kwayena nje ngiyamhalela nje manje nakumsizile ukuthula. Ngoba umuntu mayethula ukhombisa ukuzehlisa. When you were young, I had to be still alive in order for you to grow. You know my struggles. Ubude ngokungcama uthi ma ngiyakwazi usithanda ngikhohlwa nini ngoba seniyela awuthini because of me seningona angitsho ngingani So now this has turned to a argument and Uma is saying a lot of things like Tina say mina personally I'm ungrateful yena she had to go and sleep around with people because I was totally mad with us colleagues that has nothing to do with the current situation like abazali they have this thing of us manipulating ama decision abawenza bona without us being there we never asked for that. why ukhuluma because when ekhulumayo Dolly Ngoma wena ngani ngiyatshela. Ngoma wena ngani ngiyatshela. Hey, ngoma wena nje. Awukadangibuzana yena. Hey, kanti ngiyasiphonsa isithini kanti izokukhetha awacoshe sakhe. Kanti hayi, yakusha wayengane ku-TV. Kubaleka nami ngaziphula. hey angiqali mina Ngoma wena angiqali ngani ngiyatshela ngiyatshela. Ngoma wena ngiyatshela. ayikahle nawe Hayi ukushiya nje mfethu wayeka kakhulu nokweba mase kunje ngibona kahle ukuthi umkhwanazi uza kumina manje. Uzoboshwa. Isiphetho siyabakhona noma cha? Ayangisazi nami noma siyophinde sibe khona noma kuzokwenzekani. Sanibonani kakuphaba anithokozile namhlanje. Yebo, imazikhona. Hayi saphila nathi ngezwa nini. Igama lami ngozama okuhle mbali. I'm-professional nurse. Ngizoza namhlanje uzongi-check-a i-BP yenu noshukela wenu esiphetho kuseze request. Yikho. Hayi, emva kweyixakaxaka ke ngakusasa
size la njoba imoya iphakamile nje sesicela-ke ukuthi sithathwe oshukela no-BP sibone ukuthi kuhamba kanjani. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu uninzi ukudlulisana kudokotela ngicela uqoqe kwemina izinto zami isithi ukuthi siyazibona. bayafutha lana phela khona unesi lana kunesibhedlela lana sithi check-o BP manje izalukwazi cha ngiyongena nje noma inganyuka i-BP ngoba phela babe bobabili betshelwa le ndaba ake ngizwe njengoba sekukhona ugokuxaba no-Antalk ukuthi le nto kuthiwa wa-bribe ugokuxaba ngempela usizwa kanjani kulukuthi sanibonani bogogo ninjani nkosi yami ziyaphila izalukwazi Njani? kanti wena uzasiza lazi kanti usibizela la yibo kanti Amagalelo okugcina kudana. yeah hayi bo gogo uphilile ngizokuthiwa ukhona sizona hayi phela akusho ukuthi bengisuke ngahamba ngakuba ngawudanelayiza ukusho ukuthi ngithe ngifika ngiyawudanelayiza ngafika naye imoto sethiwa sihamba kusho ukuthi bengazi ngiyidleshe bengiphathe kabi ukuthi angiyiboni bathiwa yaphilile ukuthi-ke indlela okukhululeka ngayo impela ngisafuni nanokudalela i-dress kodwa ante ukuthi asizele yogcina amanyala la uyazi ngiphuma kulezi ngane manje sengimgquzule ngey'mpama eziwu-2 chicken Hayi bo. musane ukuvumela inhliziyo nongabe kungena omubi phakathi kwenu. Uma ngena la ngifica ugokuxaba nogokuthoko noma ngantoku ukubuhlungu ufica abantu vese abahlangene ngawo bafica sebehleli phansi futhi kade behleli lapha ukube ngibafice besame eminyango ngabe umoya wami uright noma bafica behleli kuyacaca ukuthi vese kade begcine bekhuluma ngabo. Yabo kuba kwakuya ngokwami isifiso sami ukube kwakuntanga wami ngangizombamba angimdingi eduzane kwami. ake sifunde ama-friends ngiyambona ukuthi mandla ufuna ukuketshapha ukuba ngathi singaxoxaxoxa safuna ukwamqonda nje baba mina uMadiba ngoba phela konakele manje ngifuna ukumphruvela naye ayiphruve emphakathini ukuthi kahle kahle uyingqulathi